Dozane ningixolele ngane zamkhulu simlinde nje impela ngoba kuningi azosiphakela khona.
Ngiyabonga mkhulu, mbiza impela Khehla, mbiza impela engene mkhulu. Mbiza impela Khehla elidala engene. Thokoza, thokoza. Thokoza Thola, uthola. Thokoza gogo, ngithemba ukuthi uyaphila. Themba ukuthi niphilile. Gogo iDurban ungayiphuthelwa salukwazi, lungisa impela. Siyogeza siyokhuleka ngamandla ngendlela eyisimanga. Ungayiphuthelwa nje ubusho nje uthi we can't wait nje gogo, hawu Nkosi yami. Sisendleleni. Sisendleleni. Umeme nje okuthandayo ukuba khona. Sizokhuleka. Elisogeza imimoya. Geza imimoya. Nkosi yami ngathi umkhulu akangeni bakithi. Ngathi akangeni umkhulu. Ngiyaphila nami gogo, ngiyaphila nami. Ngiyajabula uma uphila salukazi. Ngiyajabula Nkosi yami. Ngiyajabula uma uphila gogo. Qhubeke nje uphile. Ngingakhohlwa ngathi zamkhulu ngeyi-9. Ngeyi-9 May. 9 May. 9 May. 9. Kwi-Impulse. Impulse FM. Impulse Radio actually. Kwi-Impulse ngandle Khehla ngizobe ngikhona. Ngizobe ngibhekene nodokotela ezotshela mina ukuthi kwenziwa yini ukuthi masiphethwe ikhanda masiphuza amaphilisi lingapheli. Uzobe ezongitshela ngathi Khehla nilalele. Ilinki ngayifaka la, ngizaphinde ngiyifake futhi. Uthi udokotela ufuna uzongitshela ukuthi yindaba ukuthi manje uma ngiphethwe ikhanda lingapheli uma ngiphuza amaphilisi. Uthi ufuna uzotshela mina, ngazi ukuthi noma kuzohamba kahle kodwa nje zizobe ziwu-9 ngani zamkhulu kwi-Impulse Radio lapho esobe sikhona khona. Ngiyanimema nje nonke ukuthi nilalele futhi kakhulu. Kuningi enizokufunda bese niyaphila ngoba kuney'gulo ezisiphathayo singabantu, singazi ukuthi yindaba sigule kanje and futhi asilapheki. Odokotela angimazi nami umuntu uzongitshelani, uthe kodwa uzongitshela. Ufundile uthi yena wafunda kuba emedunzi. Uzongitshela libe khona kathi lilalele. Ngiyanimema. Nkosi yami, ngathi ufuna ukukhuluma lo gogo, ake simuzwe ukuthi
Hayi cha, sengiyavayelisa ngathi zamkhulu. Umkhulu kusho ukuthi mhlampe kukhona lapho engingahambi kahle khona mhlampe noma network ngoba nayo inokuhlupha kwesinye isikhathi yazi. Kodwa kusho ukuthi nakho kumbambile bantu abamkhulu. Sengiyavalelisa. Sengiyavalelisa nganje khendla ngiyabonga ukuba nani. Ngiyabonga nje ungipha lesikhathi ngenze khendla. Ibe khona. Ngiyabonga kakhulu. Ningaphela manje. Thokoza gogo, thokoza. Nami ngiyakubingelela. Ngithokoza. Okuhle okumhlophe kuwe. Okukhanyayo gogo kuwe. Oh, nangokumkhulu ongathi uba khona. Asike sibone ukuthi ikhehla lami lithini. Thokoza mkhulu, uyaphila khehla. Siyathokoza endlondlweni makhulu. Kancane kancane mkhulu. Impilo iyancengwa khehla. Siyabonga nje ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje lapha khehla noma nje ngazuthi into zethu ayihlangani kahle. Hawu uzohlangana mkhulu uma sisaguqa nje ngedolo sikhuleke. Kunjalo ke. Cha mkhulu sisale nje sesihlalo dabeni khehla lami. Nawa Nkosi yami siyagula mkhulu sizingane sicela ukwazi khehla uma kukhulunywa ngokuvuma idlozi mkhulu sisho ukuthini mhlambe mkhulu uma ngithi ngivuma idlozi kusuke kusho ukuthi ngithina ngihambe ngiyothwasa yini mhlambe khehla yini kahle kahle lento leyo mkhulu. Oh mkhulu ngizoqala nje uyabona lolu udaba olubaluleke kakhulu. Yeah. Olujulile kanti futhi abantu abaningi abafana nathi ozakwethu abangasaliqondi noma abangasalwazi. Kunjalo mkhulu. Uyabona ngulalelisise kahle uma iqiniso lelo likhulumayo ukuthi umuntu uma kuthiwa uvuma idlozi uyayasuke nezibane ekhaya ebese hamba eyalapha eyokhonjiswe khona ukuthi uyothatha khona umsebenzi. Esuke ethatha lona idlozi ukuthi lihambe naye eyothatha umsebenzi. Kunjalo mkhulu. Kunjalo khehla. Kodwa ngesimo sokuhamba kokushintsha kwezinto kuqala ngithi zazingekho ke ngithi babengasebenzisi kakhulu ibani kudala. Kunjalo mkhulu. Njengoba nayo impepho lesishisayo kuqala babengayisebenzisi. Okuthi uma ngabe babethethe idlozi babefika bengene esibayeni. Yebo mkhulu. Befika betshelwe laba badala ukuthi umntwana-ke njengoba kuyinini enafika kuwena athi ngimnikeza umsebenzi. Usehamba-ke manje useya lapho enanimkhombise khona uyothatha umsebenzi wenu. Ngakho-ke hambani naye lapho usuke uvuma ukuthatha umsebenzi wedlozi. Usuyinikela ngokomoya hayi ngokwenyama, usuyinikele nangokomoya. Uhambe-ke uye lapho ngoba kusekhulumile ngabe ubaba noma umnewenu omdala useshilo kwabadala ukuthi usuyahamba-ke manje ucela bekugade behambe nawe. Kulesi sikhupha leso zobukuso uma ngabe kufika abantu bezobhula noma bedinga ukusetshenzwa ngoba ibona abanikazi bomsebenzi bese beyakusiza ukuthi uphumelele uwenze umsebenzi. Yebo khehla.
ubuso uyahamba kuyakhona. Kwathi uma yebo, sekufika kulesi sigaba lesi seyibani, ngizoveza kancane lokhu ngoba ezinye inyanga zosuke bese ziyakhohlakala. yebo mkhulu. Uyabona uma lizofike libizwe, mabezolibiza idlozi, into eyenza ukuthi beze beshintshe ekuthenini ukuthi umuntu ahambe nezibani. Uma ngibheka mina nangendlela esengibone ngayo, into eyenza ukuthi kuze kushintshe ukuthi umuntu ahambe nezibani, angayithatha lezi ibani lomuntu lona ethi uma sehambile naze sephumile naze ekhaya, loyo muntu usenamandla amakhulu ukuthi usengaliganga leli dlozi ngoba usephumile nalekhanga lezi ibani ezikhanyayo. Yebo, ngokukhohlakala kwabantu kwase kuthiwa asingaphumi-ke. Yebo. Nguzwa kahle mkhulu, nguzwa kahle. Makhosi zingabe saphuma kibantu akakhulume ehambe nalo ngokomoya ngoba uma esethatha isibani noma uma esethatha impepho yakhona usuke sehamba nalo uqobo. Yebo. Uthola ukuthi nakhona uya emntwini ongaba mayethu uyagobela ongafika akhohlakale ekugcineni. Yebo mkhulu. Uma esefika nalezi ibani logobela wakhe usenamandla ukuthi usengamonela izinto kuleli dlozi selilanga phandle. Ngizwa kahle kahle. Bona impela yabona le ndlela oyibeka iyona ndlela ebekwenziwa ngayo okungukuthi kufanele umuntu ahambe nezibani zimkhanyisele njengoba esuke ekhishwe ekuthwasini. Uma esekhishwe izibani uhamba nazo zikhanya aze yofika ekhaya okukhombisa ukuthi uhamba nabo noma engena fanele angene nabo zikhanya. Kunjalo mkhulu, kunjalo. Kunjalo mfanele angene nazo zikhanya uma esephuma aphume nazo zikhanya. Ukuze sizokwazi izinto ukuthi iqhubeke ikhanye njalo. Ziqhubeka izinto ikhanye njalo ukuthi noma kungathiwa okay lezi ibani lezi ngoba sisemotweni akunamoya kodwa manje ayisakhanye lezi ibani ziyacima. Fanele idonse ke zangoma emoyeni ukuthi lezi ibani njengoba seyicima ziyakhuluma zicinywa yini. Kunjalo kakhulu kahle, kunjalo. Yebo mkhulu, uyabona le ndlela oyibeka ngayo iyona impela. Cha, Khehla Nkosi yami, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Khehla Nkosi yami, nakho nami sengigijiswa isikhathi kodwa ngiyathemba ukuthi mkhulu bazwile futhi bafundile basazofunda okuningi futhi Khehla masekhona. Nanini nama sithola YouTube futhi Khehla ngiyophinde ngicele futhi ukuthi uvele uphinde ubeke mkhulu ngoba ngempela sebebancane abantu abakhuluma iqiniso Khehla. Manje sesithembele kini mkhulu manje sekhona ukuthi nisazolikhuluma mkhulu abantu bekwazi ukuphila Khehla. Ngiyabonga kakhulu kodwa ke angazi Khehla cishe abantu bazakubona khona la mkhulu ozofuna olunye ulwazi oluningi angazi noma inkinga ayikho Khehla uma iphinde ixhumana nawe futhi ke. Ayikho inkinga mkhulu kodwa nje abantu kumele bazi ukuthi kufanele kukhona abantu engafanele ngabe balashelwe endumbeni abanye balashwa ngomlomo ngokukhuluma umuntu umbonise. Ngoba siza kakhulu mkhulu lokho okwenzayo umsebenzi omuhle abantu indlela bazoyibona. Cha siyabonga kakhulu sobethu, siyabonga mkazi, usuku oluhle nje iqhubeke njalo Khehla. Amen. Makhosi mkhulu.